Oh, le nto next nje yokucabanga umlomo udry like doing something. Next. Yo, ngaze ngikhathale kanje. Unjani mama, you look beautiful. Thank you, Emondli Mthunu. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Unkulunkulu unami. Kumele zingahlangani. Snowy. Hi Nkanyiso. Unkulunkulu unami. Jack Roll. Niyaphila guys. Siyaphila sonke. Agumba. Angazi ngithande le ngoma mara ngazi waye ngicula. Sina sifuna le mali sifuna ngazi ini. Ngiyaphila. See, hi baby girl. Niyaphila. Shawele clinic de la biology. Oh, shemkhatheli. Ngiyayithanda ithathu yakho lena, thank you. Ndikuthanda ukudlula inyama. Hawu waze wangikhohlisa. Mina ngithanda ukudlula ipizza. Buhle. Guys, I just posted a video. Man, show some love. Ngikhombisa uthando for girl. Ngiqeda ukuposta manje. Yabo ukuthi ngisigcinile isithembiso sami. Ngishilo ngathi ngo-2 ngizoba live ngo-2. Nangempela ngenza njengoba ngishilo. Who's V manje? Bani V? Okay, shoot manje. Snow, you are so white like snow. How? Awuthi ngiyoyibuka mhlambe ngizobona lesmile esanokusho hey usebenza phi la? Ngisebenza kwa Department of Health. Angikwazi sidalo siyabonga. Sidalo. Njani umuntu kaBiyoza? Why uthi ngumuntu kaBiyoza?
Why? Kanje why uthi ngumuntu kaBhiyoza? Ubani uthi mina ngumuntu kaBhiyoza? Hayi sengifisa ukuyizwa le yona. Ngiqala uyiva ngoku. Phela ngijwayele ukubona ama-video niwashaya. But yes, siyawashaya ama-video kodwa kuthi ngumuntu kaBhiyoza. Guys. So mengisho ukuthi ngumuntu wakhe. But if uBhiyoza unomuntu wakhe? What if uBhiyoza unomuntu wakhe? What if uBhiyoza unomuntu wakhe? Sizoyithini leyo? So yenze njani ke leyo? If uBhiyoza unomuntu wakhe? Ngoba nina nithi mina yimi umuntu wakhe. What if yena unowakhe umuntu? Sawubona Zwidi. Asazi ke. Kodwa niyafanelana. Siyabonga. Kodwa siyona lento leyo. Yeah. Bhiyoza unomuntu wakhe uBhiyoza. Yeah. Bhiyoza unomuntu wakhe. Angazi ke ukuthi mina nginowami na but uBhiyoza unomuntu wakhe. Vele siyabonga ukuthi ngiblock ngoba nje ayi ugcwele nje izinto nje ezimborayo lokuzibhala la. Mina ngiyashesha phela ukubhoreka. Uzobhala khona wathi mushiye uzowasayina ne quantity 500 ne Kongidansa mnyango. Okay. Hey guys, phela ngisemsebenzini and imanager yami guys angikwazi ukuthi ngibone live. Angikwazi ngizoxoshwa. Ngizoze ngiphelele umsebenzi ayibo. Le phone le ngizoyibeka kanjani le? Angikwazi guys ngizophelelwa umsebenzi. Meli ngaphelelwa umsebenzi guys. Where is that vibing smile of yours? It's so addictive, especially when you are dancing. Hey, hi Angela. When I snow unaye umuntu. Yeah. Hey, izinto engibuza zona. Mara yimina shemka izoshilo ne. Ngithe mina ke mengiba live ngo2. Feel free guys ukuthi ningibuze anything enifisa ukuyazi ngami. So yeah. Ningangibuza nje. Noma ngabe yini nje enifisa ukuthi niyazi ngami. Sikhululekeni ne. Because obvious surely girl ilali izinto ze-States uzozibona. Esho angazi ukuthi ngizoyibeka kanjani lento le and akunakhaphu la. So uhlala phi? Ngihlala nangilo girl. Hi Mickey. Ngihlala eSoweto. Michael, hello. Mara ngibeka kanjani le phone? Wow. Okay, wait. Let me bazongibamba la emsebenzini la. Ngithi ngiyothatha ikhaphu.
Ngiyothatha ikhadi esizoyibeka yabo. Okay, let's see. Ngeke ize yenzeke lento engithi ngiyizama la. Lento engithi ngiyizama la. Angiboni phasi. Okay. Okay, akufani. Siyakhona ukubona nani. Niyakhona ukungibona, ngiyakhona ukunibona. Hi Luphawo. Hi my love. So yeah guys, sengibuyile ke manje. Ngizoba live for i-hour, ngizophuma ngo-3. Because ngo-3 kunezinto kwamele ngizenze before ngiphuma, yabo. So ushayisa ngesikhathi sini emsebenzini, ngishayisa ngo-4. Sawubona sisi wami umuhle, sawubona we Nezi Hope. Nomaxesibe. Hi. I hope you're good. Hola, Gwabe sawubona. Yeah. So guys, yeah, sekuyimina ke lo. Yimina ngimela ama question wenu enifisa ukungibuza wona. Anything enifisa ukuyazi ngami. Or anything nje enifisa ukungibuza yona. Sanibona mama, sawubona my love. Anything enifisa ukungibuza yona. Yimina lo ngilinde nina mase ngiyaniphendula. Nawe khama ngizowaqamba, khuluma nje iqiniso. Ngizokhuluma iqiniso njengomuntu mekeshona. Ayisho nginithembisile ekseni mengiba live ngathi ngo2. Where do you work? Okay, first question, where do you work? Ngisebenza ka Department of Health khona la eJozi, sub district. Hi unjani Ntokazi? Hello. Sawubona sisiwazi wamuhle namehlo akho mahle sengathi ngingakubuka nsuku zonke. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Okay, amanga ongawaqambi unanga. Mara le ngishilo guys. Before ngize ngiphuma ne ngishilo ngathi ningangibuza noma ngabe yini ngaphandle kwe-age. Yiloko mina ngishilo. Ngathi noma ngabe yini enifisa ukuyibuza kodwa ngaphandle kwe-age. Just ukuduku wena wrong. Ngichazile. Machine complaint system. Ngichazile. Sawubona unjani, uyajola yini? Ntwana yini ngawe makayi? Nezi guys lo mngani wami. Yabo umuntu ongibuza kanje umngani wami. Umngani wami ke lo ya. My brother from another mother. Okay, athi ngiyajola na. Yeah, ngiyajola. Mara not nalo muntu enisuke ngicabanga ukuthi ngijola naye. So, Sibari combination. Awukwazi ukuthi uthi idudlu. Ngiyala njalo Isibari. Ngiyala, awukwazi. Hola. Singadusa. Mina phela kwazi mhlambe ngingashada yabo. Ayi guys angifuni umshado mina. Awufuna umshado yabona uSibara akezi ukuzolobola ekhaya. So hey guys, kusho ukuthi ngizahlala ngingashadile. Nobani ini ngambi? Oh ngobani? I don't know, but yeah.
injalo. Shabelo Clinic, good day. Kindly receive the head count of 9 December 2025. Sibali awuseyishayile akakayosi oseyosile akakayidle oseyidlile udle icala. Kushuthi usesejele ke phela. Kushuthi usesejele. Ngoba oyishayile akakayosi oseyosile udle icala. Umuntu odle icala kushuthi usejele. Okay guys, wait. Come in. Come in. Angikho sure ukuthi akhona okamela ahambe because lawa belobe khona from ekuseni la ukuwashile. So I think maybe mhlawumbe uzosithatha kusasa ukuthi sifaka. Yeah, so whatever that khona no sizoyenza kusasa. Okay. Yes. Lezi kuyile lezi procurement. Okay. Sengikutshela lumember bemfonelile ngazo. Oh okay, so ngizenze ngizibuyisele kuyuma mzala. As check. I know. I think ngazibeka nje lana. Usifaka luzosibona. Uzosibona kusasa, yes. Okay, cool. And then here at the school angathana. Nice. Okay. Yeah. That's it. Okay, kushuthi uzobonana kusasa. Sasa. Okay. Okay. Ngizoxoxa phela mawubamba ukuthi mina ngiku-live. Hawu Ntokozo bokuthi ngizobuya sengifake i-ring ngithathaphi. Ilokhu ngikwazi 2015 sisi ifa uphumile manje kulomhlaba okhohlakele. Wenzani? Cebile Mthethwa. Ilokhu ngakwazi 2015 sisi ifa uphumule manje kulomhlaba okhohlakele. Hawu ngife. Wena ungithandi wena. Kanti ubaba wakho maye ufuna izinkomo uzoyithola kanjani ungafuna ukushada. Ubaba wami kade ashonela akafune inkomo futhi. Washonela engafuni for sure inkomo loyo. Washonele engafuni inkomo. Hello sisunjani. Hi. Ngikuthanda uDu mama. Uthandwa yimina. Uthanda yimina wecebile. Guys ngitry ukulungisa le phone iyawa. Eish. Ngicasula njani? Uthandwa yimina wecebile. Awusinagonaga. Yazi umuhle kanjani sisomdala. Thank you cool kid. Phela ungathola ukuthi wayefuna ngoba esasho uzothini. Hayi ke unfortunately akasena say because of sekashonile vele. So akasena say akathula lapho kakhona. Indaba yenkomo nje cha. And ekhaya thina sinasibaya asinabafana abazolusa so yabo nje ngcono nje umuntu agcina inkomo zakhe. Yabo. Wena futhi wena usubuza ngeinkomo angithi wena uthe mina ngumuntu kaBiyos. So ubuza ngeinkomo futhi. Hayi. Wamakatsa. Awusinakhona mina ngizosiyawakha isibaya. Hayi bese zilusa ubani? Zolusa ubani? Okay, I'm hungry. Mina nawe. Hayi, mina ngibusy. Ngama weekend, ngama gig during the week ngisemsebenzini. Ngibusy. Busy gabi mina. So anginalo ixesha lokuthi lokulotsholwa
umuntu akagcina iy'nkomo zakhe kuba sinasibaye ekhaya, sinaso sidala isibaye ekhaya. So umuntu nomuntu iy'nkomo zakhe kubo. Yabo. Oh, sinoko. Okay, so seniphelela ama-question. Akusekho nifisa ukungibuza kona. Phela ngiphendulile yonke into eningibuze yona. Ngiphendulile. I hope nike uze uyeke ukusebenza kusebenze mina phela angithi uzobe umakoti wami. Yabona ke leyo impela ezosiqhatha. Ukuthi mina ngiyekela ukusebenza iyona ezosiqhatha kakhulu ke leyo. Kwandile sawubona. Sawubona eMathanga uyaphila kodwa? Biyoza uyaphila? Awusinoko. Ngizirasi leyo yona izosiqhatha. Phila wena unjani? Ngiyaphila wena, ngiyaphila nami sithando sami. Ngiyaphila amabhiyozi umuhle. Angithi ngiyindoda. Akusho next ukuthi uyindoda, kumele cabanga kusho ukuthi mina ngaphuma esikoleni ngahamba ngayofunda, ngafundela mahala ukuthi ngizobe bese ngifunda abakithi bangipha umsebenzi, mase wena uzothi ngihlale phansi kusebenze wena ngoba uyindoda. Should mina bengiwaste isikhathi sami ngiyesikoleni ngiyofunda. Ngoba wena uthi mina kumele ngihlale phansi. Hi Alex. So ikhona into enje mara. Mina ngi-understand yazi ukuthi waye kukhona abantu besilisa abangafuni ukuthi yini vele i-reason eyenza ukuthi umuntu wesilisa athi akayifuni intombazane, akayifuni mhlawumbe akamfuni umakoti osebenzayo. Kusuke kuyini i-reason? Basuke bebalekelani or basuke be-avoidani or just nje yiphi yona i-reason eyenza ukuthi umuntu wesilisa athi yena akamfuni umakoti osebenzayo? Mbongise ngisithole i-reason. Ngifuna uku-understand mhlambe maybe siyaziphuthisela nje. Mhlambe soft life nje ukuthi ungasebenzi uhlale. Nijola namabhosi emsebenzi. Hayi. Kusho ukuthi ke ninama trust issues. Hayi. I-reason yokuthi ningabafuni abomakoti abasebenzayo ngoba bajola namabhosi. Guys, mina ngithi nizosho into eserious impela nje ukuthi hayibo. So yini into eyenza ukuthi ningafuni ukuthi nibe nabomakoti abasebenzayo ngoba bazojola namabhosi? Ingoba xa usebenza xa lixabana uyathi xa mina ngiyahamba ngoba kayincingi imali yendoda. Okay, ngiyayizwa leyo. Awufundele ukuthi ungiphekele misuklina endlini kuphela. Okay, ubhuti uNkomo uthi yena ngoba mase nixabana uzokutshela ukuthi yena uyahamba akancane imali yakho. So kusho ukuthi wena uchaza ukuthi umakoti bene babamba ngemali ukuthi bahlale. So that nanoma ngabe sekuthiwa niyaxabana azi ukuthi akasena plan uzohlupheka or something. Usho njalo? Thimbo omunye yena ukuthi uthini? Those women bahlupha kabi and too much demanding. Okay, bapha abademandayo laba abasebenzayo laba abangasebenzi. Yeah, bese umfazi uyaqala uyadelela ekhaya. Hayibo guys. Udeleliswa ukuthi uyasebenza or vele nje uyazidelela. Umuntu umedelela nje mina I believe ukuthi usuke edelela vele. Not ukuthi because of kusuke kukanjani njani. Hayi angiboni ukuthi lokho. Angiboni. Mina ngibona ukuthi nje umuntu uma ukuthi uvele uyadelela usuke vele nje edelela. Not ukuthi usuke edeleliswa ukuthi uyasebenza. Udelela ngoba uyasebenza.
So nisho ukuthi ngoba la kunalento leyo ukuthi angikuncengi, nginemali yami ngizozenzela mina. So nibabamba ngokuthi bengasebenzi so that umuntu ezohlala noma ngasafuni. Hayi siya, udeleliswa ukuthi ulala neboss emsebenzini. Asebemthembisa ama-promotion. Hey guys, ama-answer wenu ayingeke. Unjani nje? Hayi Mbuso. Hayi ayikho lento enishoyo. Hayi. Ayikho nje lento enishoyo. Nesikhundla. Hayi Thando. Hayi guys, hayi. Mina ngikholwa lento enishoyo. Minjano. We gift. J Pipe. Hi. Usazosithola emsebenzi. Guys, ayikho lento le. So okay, so kahle ama reason wenu washoyo ukuthi umuntu wesilisa hayi Thando ayipentshisi hayi angisakwa nawe uyadelela nje cha nina nithi njengoba ningabafuni omakoti abasebenzayo ngoba balala namaboss. Manje mina ngine question. So lo ongasebenzi umakoti angeke yini azadelele. Hawu ngibona igama lami ke la elijoina elithi Sinolisa. Wamuhle Ntombi Black. Hayi kodwa hayi hawu loku ama account amaningi angapheli. So mina ngibuza ukuthi njengoba nithi nina amadoda mewethu wona awamfuni umakoti osebenzayo. Okay, niwashilo lama reason lawo ngiyawezwa. So lo ongasebenzi angeke nayenze lezi zinto ezishoyo yilo. Angeke yini lutho ngoba uyazi uthembe kubaba wekhaya. Okay, ake sithi mina ne. Okay, ake sithi hi Kellogg's. Ake sithi mina ne ngibuya from a family ne right, ne? Ngifuna ukubuzwa ke ukuthi nizothini. Khuphe hello. Ngibuya from a family ne right, ekhaya abazimele ba right, banemali, mhlambe like si right nje, ayeke ngisho njalo. And then mase ngishade nawe. Ngingasebenzi. Do you think angeke ngize ngidelele? Lento leni ibalekela kumakoti onithi ushadile nithi animfuni ngoba no umakoti enithi uyasebenza ngoba nithi animfuni umakoti osebenzayo ngoba uzodelela. Ake ngithi ke ngibuye ekhaya eli right, eli rich. Angeke yini ngize ngidelele? Kade ngakugcina ngisakwazi ngikhona Ntombi, ngikhona. Ungixosha elinjani ekubeni ukuthi ungishele wazi ukuthi ekhaya ku rich, ubaba wami umali zakhe, mhlawumbe umama wami umali zakhe, and then after lapho wena wangishela. So uyangithatha kusufuna ungenza umakoti. Njengoba ipoint lami lithe why ningabafuna umakoti abasebenzayo nathi nina bayadelela futhi abancingi. Mina ngizokuncenga yini if ngibuye ekhaya eli rich? Niyabona mara ukuthi into yenu nje ayibalance. Phela mina phela wena awusahlangani nekini. Hayi ngeke uthola ukuthi mina ngumama's baby. Nje ngizoba sengibona ukuthi uyadelela. Oh ngoba mina ngisuke ngine backup yasekhaya uyangixosha. Lo meke uyazihambela awukufuni lokho. Mina ngifuna wena. Hayi mina ungangifuni. Mina ngithathiwe le eMelmont. Ngiyoshakela mina. Ngithathwe kudala eMelmont ungafuni mina ngiyazixoxela la. Usushade mina fanele ulandele izinqumo zami. Okay, asali. Utheni wesiphamandla ngibonanga. Baba wami. Okay. Baba wakho waku TikTok. Phela. TikTok. Kunobaba baba.
mase kuba khona ubaba wa TikTok ukhona semsebenzini. Ukuphi neMelmont? No, akusiyimi ewaseMelmont. Yila ngizoshada khona eMelmont. Yes. Ngeke ngishade futhi mina, angikuthanda umshado. But yeah, eMelmont, guys. So angisafuni umuntu ozothi ufuna mina ngoba ngiyachaza ukuthi mina ngishadile spiritually eMelmont. Kodwa no really father wami udumile nje mama. Yebo udumile vele ubaba wakho wangempela. Udumile kuyashisa lapho. Yeah. Ikabelo sengiyahamba ngisacela ungifollow bye. Alright ngizokufollow. Hey. Why ngihleka mingithi eMelmont? Hawaii. Hey kodwa nginenkinga maye. Yini inkinga bheka sikhulume manje. Hi Chomi. Hi Alex. Yini inkinga? Eheni umiss. Yimi ke loyo. Hey. Hayi bunjalo ipentshisi. No, imina inkinga ngithi mina nginenkinga nje sidalo. Uyinkinga kanjani? Manje indaba yami kambe Black Boy beyithini indaba yakhe guys mina ngiyakhohlwa. Yeah, so ningafaka ama questions, any question enfisa ukuyazi, anything enfisa ukuyazi guys, anything enfisa ukuyazi type ani manje ngiyaniphendula. Max hello. Ngizoniphendula. Ngiready for nini. So faka nama question la nibhale ningibuze ngizonitshela. Namhlanje ngiserious kabi. Ungakhohlwa so khuluma ku IG mama. Ngakhe. Wena no Stallone sama 2K nitshelani indaba zami. Wena uyithatha phi lento oyishoyo? Umazelaphi baba wakho wena? Umazelaphi? I just arrived kwenzakalani la kwenziwa next wemziki siyazixoxela nje and then nabafisa ukwazi anything ngami bayangibuza and then ngiyaphendula. Yeah, akukho kuthini. Mina ngiyakuthanda anginayo equation. Ngiyakuthanda nami. Screen ngizobona ukuthi network isase right na. Awulutho mama kodwa niyafanelana nobaba wangempela. Wepetshisi ngicela ukuthi ungidiye mama. Siyabonga ke kodwa nobaba wakho Ntombi. Siyabonga. Ishende bayangifonela yaza and ngingikwazi ukuyi-answer. Angikwazi ukuyi-answer manje. Sawubona mama ngicela ukubuza unguthisha. Cha, angisiye nothisha guys. Ngiyasebenza, ngisebenza ka Department of Health e-district. So abanye balokhu bathi nguthisha because of bezwa mingithi ama-report ngikhuluma ngama-report wama-clinic not ama-report wesikolo. Angiye nothisha. Yeah. Okay ngibona lezi zinto lezi zisemuva. Mara kubhaliwe patients implement system. Izinto zama-patient zama-clinic, patients rights. What? Yeah. So ngiyathemba ukuthi sesiya-understand. Because I think umuntu wesi-3 today ongibuza ukuthi ngutitsha na. No, angisuye notitsha. Ngikudiyemile, okay.
Alright, ngizoyi-check-a manje uma ngiphuma. Vele ngizophuma manje ngo-3. Ngizoyi-check-a. Kambe yini nje into kwamele ngiyoyenza today uma ngifika endlini? Yeah, kumele ungideme kule. I-account yami esebenza kakhulu le hayi ngingayinaki le enye. I-account esebenza kakhulu yile. Usukaphi ekhaya mamswane? Ngisuka eMnambithi. Ngisuka eMnambithi. Invite Penelope. Who's Penelope now? Ngubani uPenelope? Yo, that's fun. Oh, hello, chathu godo la khathide ngoba. Ngasendelani lapho. Khathile guys. Seluleko umtshali. Thank you Banco. I don't know ukuthi ngilibiza kahle igama lakho. But yabo manje mengingadla nakhona ngazi. Oh Jehova. Abafana bagila kuphi manje? Yazi Nkosi lezi ingane zami. Bagile pha abafana. Hello. Yebo ma. Yabuya. I-manager ma. MPZ sawona ngisakwazi. Alright. Ngize nini e-studio MPZ? Ngize nini? Guys phela bekwamele ngibalekise ifoni i-manager yami izongixosha. Uxoshwa. Uthiwa la e-office mina ngihlezi ngi-live. Basho njalo guys kuthiwa mina ngihlezi ngi-live e-office nana. Kodwa ngikhumbula kuthiwa khona i-clinic eshoda nge-report. I always submit izinto. Biyela sawubona. Wamuhle ngathi uzothi manqala kimi. Hawu, Siphamandla. Besiphamandla abantu bakwathabedwa bakwaba. Ngifuna ukubona ukuthi TikTok i-life yami isase-right na cause ngifile ngathi network iyahlupha. Ngicela usho something so that ngizobona ukuthi yazi le ngoma le bengingezi ukuthi thina. Bengithi abafana benzani? Kanti ithi abafana bangenzansi. Insizwa zingenhla. Hayi Siphamandla. Insizwa zingenhla. Ngizoyenza. Khona engifuna ukubafaka. Faka umunye la. Ngifake umunye lapha phezulu bese ngiyasho so ngiyadlala guys nisangizwa what angazi so I doubt kodwa ukuthi sase on yobheka nje ama-message angena after. Unjani uyaphila Nkosazane? Ngiyaphila Siphamandla. Mageza Ngobisi. Unjani mama? Ave uyidlalisa ifika. Hawu. Ingane athi hello. Hey guys, nizinto enizisho kimi.
Okay, I have to go now, ne? I have to go. Ngisacela ukuthi ngivalelise. Ngiyanithanda kakhulu. Nibe nosuku oluhle. Ngiyanithanda. Nibe nosuku. Okay, usuku seliphelile anyway. Nibe nobusuku obuhle because angeke ngisaba live. Ngizoze ngibe live kusasa. Yeah. Nibe right. Bathong. Le phone ayifuna ukupresseka. He. Ke mathata fela. So, imhlola yami. Hi. But when you pay ama-toilet paper yikho? Ngicela ucheck lapha. Umamzwa. Sekahambile. Yeah, ngafuna. Hayi ma, uphuma kanjani ngalesi khathi lesi sekuzoshaya u-force ukuthi sihambe? Uzo request shaya.